Le video kaNtekza ivele yawuhluthula umoya wami. Umuntu uma egunda ikhandi i-area yokuxhumana noNkulunkulu iyanqamuka. Habe ha. Ay, yabona ke. Bafowethu anishoni ngempela. Labantu abavelela ku social media kanje bakhonza kwashambe ngempela bafowethu. Hayi mina ngeke. Lana uNtekza uhleka iNazaretha uma lisuke lisho ukuthi mawusuka ugundile awukwazi ukuxhumana noNkulunkulu. Iyanqamuka i-connection yakho noNkulunkulu. Uyazi lento yobuNazaretha nemithetho yakhona. Ikidide kwawona amaNazaretha uthola ukuthi into eningi zakhona awayiqondi. Angazi ukuthi kangakanani kumuntu ongesili iNazaretha ongakholelwa futhi kubuNazaretha nongabufuni nje angazi ukuthi uye ejele kanjani ukuthi uyayiqonda inkolo yobuNazaretha. Lento yokuthi uma usuka ugundile awuxhumani noNkulunkulu leyo nto leyo noma ngabe uyayiphika noma ngabe awukholelwa kuyo kodwa into ekhona ngempela. Abantu noma bengesiwa amaNazaretha bengakholelwa kubuNazaretha kodwa bayayazi indaba kaSamsoni. Bayazi ukuthi uSamsoni mhla izozalwa uNkulunkulu wathumela ingilosi kubazali bakhe wabatshela ukuthi le ngane ezozalwa ayingagundi inwele ngoba leyo ngane leyo iyobe iwumNazari okusho ukuthi iyobe iwumNazaretha. Ukuba ke umNazaretha akusho ukuthi impilo yakho yahlukanisela uNkulunkulu. Ngempela futhi wathi mayizalo uSamsoni waphila leyo mpilo okungayigundi inwele kodwa mhla sebemgundile inwele uNkulunkulu wasuka kuyena. Baningi abantu esesithi masibatshela leyo ndaba leyo bese bethi phela kwakushiya uSamsoni thina siyo uSamsoni. uNkulunkulu ke akaze kufihle wakuveza ukuthi asomdumisa ngemithetho yakhe ayiloba ngenceke yakhe uMose. Wakucizelela futhi ukuthi uma singamdumisi ngalo mthetho ukudumisa kwethu ngeke yaza kwamukele. Kuyaziwa ukuthi uMose inkolo nje ayeyihola kwakuyinkolo yobuNazaretha. Ngisho sekufika uJesu futhi emhlabeni wafike wakusho lokho ukuthi akazile le nkolo uzoyichitha kodwa uzoyinezezela. Angazi ukuthi yini eyedida abantu ngokungagundi ngoba ngisho uJesu eyithombeni nje uvela enehluthu nezinwele ezinkulu nentshebe enkulu bonke nje ngisho bonke labantu laba baseBhayibhelini makuse kwenza umfanekiso uqoshwa lezi zinto zaphesheya akekho umuntu oyevele egundile lapha. Leyo nto iyodwa yaveza ngempela ukuthi inkolo kaJehova nokugunda vele akuhlangani. Kodwa ke ngenxa ukuthi abantu basuke befuna ukuvikela inkambo zabo noma ukwenza kwabo yonke le nto leyo bazokwazi ukuthi bethole amaqhinga okuyiphikisa. Kodwa nje kuyaziwa ukuthi inwele zingamandla. Ayikho into ebaleke njengenwele empilweni yomuntu ngoba kuyaziwa ngisho nasezulwini nje ukuthi mawuke waphupha ugunda inwele kusho ukuthi bayathwebula amandla akho. Mawuke wasuswa nje inwele amandla akho ayabaleka abusawanawo amandla.